zicishe. Ucabanga sophasa nje this coming semester. Mina mfethu anginendaba mina mfethu. Mangingena uNSFAS wami nje kuphelile. Doc, are you for real? Yeah. Mali impande yeso. Kanjani? Like ngenza noma yini ebhedayo or imali. Ngiyakwazi lokho but angi-understand wenzeni wena? Kodwa mfethu. Hayi ube serious kanje ngelife. Ayiwanda ufike kanjani kule slow nje. Ufast yini wena? Wemfana wami, unani isikhathi intombi? Awuzo phela ole. Hayi unayo. Zingaki? Ayiyodwa. Ake ngibhala akubhala igama layo, kodwa ningakopelani. Nako polisi sibhalile. Zodwa, Thoko. Sasizibambile manje anganithe iyodwa. Hayi. Kahle already lo umngane wami akanayo intombi. Ngimsiza nje njengomngane. We mame, wasuka waphuza ubaba wakho ukuba waphuza mina nje. Ngabuyi already worried. Cala noma izulu. Hayi bo malimitha lelo zumbu bani uzoba ugogo. Serious not for that. Why you wanna not do? Bashala niyafunda la. Ningafundi kakhulu. Umsebenzi ngeke uzona. Uhulumeni inkonga. Umalume ufunde kakhulu njengoba ngasebenza. Mina ngasina ka standard 4. Yabona nje undodakazi wami awuthola umsebenzi overqualified. Ngisaba kabi lento okufunda kakhulu le. Muphi lo ndodakazi malume? Awusamazi mina uAnathi. Oh, lo kuthiwa umphika. Hayi, ayikho lonto ama-rumors lawo. Unamanga lo, ayikho ingane angakaze ayiphike ngaphandle kwalena evele iphiphizi layo sengathi iPakistan. Abanje indaba oMaria. Hayi. Mfethu. Manje ufuna ukuba yini ngasemhlanje? Umuntu okwazi ukubuza lo mbuzo ecollege. Kanti why are we doing the course we are doing? Ngiyahlala. Hayi, mina ngizala. Why are you doing the course we are doing? Isabelo ngibona intombi yakho la eplaza mfowethu ihamba nomunye umjinga and ihappy. Ngiyaqala ubona intombi yakho ihappy kanje. Cha ukuthi la umuntu oyiside chick wena. Uzomela uvele uyiyeke mfowethu ngokubona uphazamisayo. Hey uhappy nangu ntombazana.